Nkulunkulu, sidalwa esikhulu, ngiyabonga kakhulu ngazo zonke imbusiso zethu. Ngiyabonga isibusiso sethu sothando lwakho. Ngiyabonga isibusiso sokuvikelwa kwakho kithi. Ngiyabonga ngokudindizela okumangalisayo okuthula. Ngiyakuzwa kini. Nkulunkulu, ngijabulile. Ngiyabonga konke okusiyenzela kona empilweni zethu. Ngiyabonga konke ongenzela kona empilweni yami. Ngiyabonga uthando osinikeza kona nsuku zonke. Ngiyinkululeko. Ngiyinala. Nkulunkulu, nginguthando. Ngiyabonga uthando lwakho. Siyabonga uthando lwakho. Nginomthando. Ngiyazithanda. Ngiyakuthanda. Ngiyabonga imbusiso empilweni zethu ezimangalisayo. Ngiyabonga nginembusiso empilweni yami ezimangalisayo. Ngiyathandwa. Ngiyazihlonipha. Ngizibonisa inhlonipho nsuku zonke. Ngiyahlonitshiwa. Nginenhlonipho. Ngiyazithemba. Nkulunkulu, ngiyakuthemba. Ngiyazuza empilweni yami. Siyazuza empilweni yethu. Ngingamandla. Nkulunkulu, nginamandla. Ngiyabonga. Ngiyabonga ukwazi ukugxumana nawe. Ngiyabonga ngiyakwazi ukugxumana nawe. Ngiyabonga kakhulu akho konke esinako. Ngiyabonga kakhulu konke enginako. Ngiyabonga ngakho konke enginako. Ngiyabonga impilo. Ngiyabonga umphefumulo. Ngiyabonga ukuba lana emhlabeni ngalesikhathi. Ngiyabonga lo mhlaba engiphila kuwo. Ngiyabonga lo mhlaba engiphila ngawo. Ngiyabonga ikhona lami lokuzwa. Ngixhunye nako konke okukhona. Nkulunkulu, ngikwenye nawe.
Ngiyabonga imvula. Ngiyabonga abazali bethu. Ngiyabonga umndeni wethu. Ngiyabonga abangani bami. Ngiyabonga amanzi esinawo. Ngiyabonga ilanga. Ngiyabonga inyanga. Ngiyabonga injabulo kanye nenjabulo esizwayo. Ngiyabonga inqebo kanye nenala esikwazi ukuyiveza empilweni zethu. Ngiyabonga ngakho konke okuzayo. Ngiyabonga ngamathuba amangalisayo esinawo ezimpilweni zethu. Ngiyabonga ngokuqhubeka ngokuletha konke okumgomo kube ingxenye yenhloso yethu. Ngiyabonga ngokuqhubeka bonke abantu ngabanye kanye namathuba kithi ahambisana nokudligiza kwethu okuphezulu. Ngiyabonga ngokuqhubeka ngokuqaphela kwethu okukhulu. Ngiyabonga ngenjongo yokuphila kwethu. Nkulunkulu, Mdali omkhulu, ngiyabonga ngokuxhumana okuphelele. Ngiyabonga ngokukwamukela. Ngiyabonga ngokuthunasiwa. Ngiyabonga ngokuba usizo. Ngiyabonga ukuphumelela. Ngiyaphumelela. Ngiyabonga. Siyaphumelela. Nkulunkulu, Mdali omkhulu, ngiyabonga ngokuxhumana kwethu okuphelele kuzo zonke izinto. Ngiyabonga ngokuxhumana kwethu okuphelele ezilwane. Ngiyabonga ngokuxhumana kwethu okuphelele kubo bonke abantu abasizungezile. Ngiyabonga ngokuxhumana kwethu okuphelele ezitshalweni. Njengoba ngigxume kuwe, ngibonakalisa zonke izinto. Ngiyaqhubeka ukukhula.